Yewe ngene zothimba bezenzeka izinto phana ke emcimbini we-Mother of All Maskandi Festival khona phana ke eThekwini ke ePeople's Park ke osukwini lwayizolo, njengoba ke umcimbi ke uze waphela ke namhlanje ekuseni ke ngazo ke izikhathi ke zabo 3. Hayi ke bafowethu, phana ke sifisa ke uhalalisela ke insizwa ke ehlabene ke ngalo ke eQuantum yona ke uGatsheni kuyilona ke gagu ke lasoPhongolo. Kanti ke sokhumbula ukuthi wona ke lo mncintiswano ke wengane zawuthi impela ke ebuwinisa ke ngalo ke iQuantum kuciko ke likaMaskandi ke elizothi libaqwaqwede bonke ke ngokwamavoti, njengoba ke naye ke uGatsheni impela ke ebelokhu ke enze njalo, futhi ke ebelokhu ke ezihola ke phambili ke masonto wonke mangaba ke kuphuma phela ke imiphumela. Yebo futhi impela ke uGatsheni ke ugcine ke eligcinile ke irekhodi lakho lokuthi ke ahlale ehlezi khona phana ke esicongweni ke ngokwamavoti. Hayi ke bafuthi ke abantu bajabulele phana ke enkundleni zokuxhumana mangaba ke umalume ke we-country ke egxuma ke enalo ke leli Quantum, bathi cha impela ke nawo ke amabhodlela wethu ke sesizowathola. Kanti ke sokhumbula ke wengane zawuthi uthi yena kuGatsheni ke wathi cha impela ke ake simbeke uzosithengela ke wona ke amabhodlela. Kuthi mangaba sokuvela ke wona ke lo mcimbi, wathi cha impela ke wengane zakwethu ke engoba ke nikude futhi ke nibaningi ke ake ningivoteli nikhona ke ngizonilethela ke amabhodlela ke ngalo ke iQuantum ke elenu. Yebafowethu impela ke injalo ke indaba phana ke enkundleni ke zokuxhumana. Kanti ke ubese esidlulisa ke amazwi wokubonga ke kubo bonke ke abantu ke abamisekile ukuze ke akwazi uba ahlomule ngalo ke leli Quantum. Kodwa ke mina ngemboso sethi MTV ngithi nje ake ngibambe la, wena nje uhlale nathi khona ke sokutholela zonke izindaba ke ezishisayo. Shem.